Uzoziphathe kahle, uzoziphathe kahle, uzoziphathe kahle mendweni, uziphathe kahle, uziphathe kahle la uyakhona mntanami, uziphathe kahle, uziphathe kahle. Oh yeah, uziphathe kahle. Yeah, ubahlonipha abantu abadala. Yeah, ubahlonipha abantu bakhona. Yebo, bahlonipha ingane zakhona. Awu, uyahlonishwa emendweni, wemntanami kuyahlonishwa emendweni. Awu, kuyahlonishwa emendweni, wemntanami kuyahlonishwa emendweni. Uphi lo mfana? Uphi lo mfana? Hey. Wamabotho, wanguthi ungakuphi? Uphi lo mfana? Uphi lo mfana? Uphi lo mfana? Hayi Lo mfana wethu, kwenzenjani wangena kula wemama? Hayi bo mfowethu. Angidlali nje lo mfana nokwethu amanyala lapha kwaseshi. Amanyala kanjani manje mfowethu? Angikuzwa. Lo muntu ade somlobola lapha yami unezingane ezimbili. Awuphinde uthini kumina? Unezingane ezimbili lo muntu ade somlobola. Ha, yebo ya baba. Kuphi khona la? Ikhanda emzini kababa. Hayi, ha. Phinde. Baba, ungakusho kanjani lokho? Eyani intukuthelo ngempela. Lo muntu esikhuluma ngaye la, angithi naye unabantwana. Angithi naye unabantwana lo muntu kulezi ndawo zonke lezi. Amacala angithi akhala iy'ngane zakhe. Ungakusho kanjani ukuthi angeke akwazi ukulobola iqhasha? Ngoba kufanele bathathwe yibo mpela ngoba yibo abadlala ngabo. Ibona uma bengabathathi bazothathwa wobani? Awu, akhona nje amakhehla azobathatha. Imaphi wona baba la makhehla okhuluma ngawo? Iwona maphi lawa angashadela ngena abafazi? Awu. Obani ngempela? Bakhona nabo mthombe abakaganwa. Awu madoda. Mawubona mina ubona ikhaya ubona into yokudlala. Ubani omdala mina nawe? Hey. Hayi. Uphi lo mfana? Uphi lo mfana? Yebo wena mhlathi wakho. Mawubona mina ubonani? Kungani ungise lapha wazi kahle ukuthi siyolobola umuntu onezingane ezimbili? Kahle kahle omncane. Zintathu kuphela. Habe awungizwise webaba. Uthi zintathu. Lethe okuhle ndodana. Asambe. Hawu. Oke. Hawu, angikuboni mntakababa. Uwe lo. Angikuboni mfethu. Hawu, wena ade. Hawu. Wena ade, uzangiqobuza manje. Hawu, yini u-anti wakho? Owenzenjani u-anti wakho? Kude mzini kababe, mzini kababe, uziphathe kahle makoti, mzini kababe, mzini kababe, ngoba umuzi uyahlonishwa makoti, ngoba umuzi uyahlonishwa makoti, uziphathe kahle makoti, mzini kababe, mzini kababe, uziphathe kahle makoti, mzini kababe, mzini kababe. Uthi nenkinga linantama, uthi umuntu umentshela ngotshwala kube ngathi uyanilawula. Ungisize ndodana, ungalize ungene uphuzweni odakwayo. Umbona nje u-anti wakho waphelwa umsebenzi, wayesebenza nje, umbone sehleli nje engasasebenzi. Hhayi impela baba, angisophinde nje ngidlalele eduze kotshwala. Engabe Mangabe ngikwazi usize mina. ukubona buphendula impilo ka-anti izibe nje. Hhayi inkosi impela, angisophinde nje ngidlalele eduze kotshwala. Engabe usize mina kakhulu ndodana. Ngiyabonga nje kakhulu bengizwa lowo mazwi aphuma kuwena. Ngabonga kakhulu uma ungadodlalela etshwaleni. Oh, John. Yebo sisi. Yeah. Nabuka njalo dangana nje ebusweni benu. Yini seshonela la ekhaya? We dadewethu, indaba ingomasishi lo olotsholiwe la ekhaya. Hawu. Makoti usenzeni-ke manje umntana wasisho? Eyingenela nje ngamasango onondaba, usenzeni-ke manje? Bathi bekufanele angalotsholwa la ekhaya. Nami ngibuza lokuthi ngoba phela njengoba bethathene nje abantu vele abaney'ngane bobabili laba, kufanele bathathane. Manje kanti inkinga bebefuna uMabutho ayenze njani? Benifuna uMabutho athathe itshetshe yini baba? Ema-ke zona. Ma uthi ubufuna uMabutho lo wakho aganwe yitshitshi, ubungamgqugquzeli ngani pho ukuthi akathathe komunye walamantombazane amathathu awazalisile, ngoba phela naye uMabutho lo wakho uney'ngane eziwu-3 komama behlukene. Uyabona bafo le nto eniyenzayo, ingakho nizosha nje wena. Namakhehle ey'nsuku zokugcina kubolile, uzosha nondaba. Wedadewethu, lalela la, lalela la. Ngicela uqaphele amazwi akho wakhipha uwabhekise kumina, akuyonto yokudlala. Ngelinye ilanga uzotheza olunenkulu. Hayi swa, angisabe sengiyoyifika. Angizodlala umkhufefe mina utshwala. Kamnandi phela. Ngiyalindwa yini? Ngakhanda nga. Ngabe ohlala khona le emathaveni. Hhayi la mzimba Wena Bheka. Yazi. Awumnandi Bheka. Awunawo umuntu ezongijika bo. Awumnandi Bheka. Wokuphika namakhehla ozonda abolile. Manje webaba ungitshele uzomisa kanjani ngokunikeza umzukulu wakho ihlaba? Wemthombe mfowethu, ngicabanga ukuthi nawe uyazi ukuthi isihlangu kumele ngidlulisele kwinkosana kaMabutho njengoba nobaba wadlulisela kuMabutho yena loqobo oyinkosana yakhe. Oh, ingakho nje ngibuza mfowethu ngoba ngiyazi ukuthi iyona nqubo eniqhuba ngayo le ekhaya ngokwamasiko. Ingakho ngibuza nje ukuthi uzomisa kanjani? Uyazi bafo mfowethu, ngicabanga ukuthi uMabutho kuzomele athathe unkosikazi wesibili ukuze akwazi ukuzala indodana, ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthatha isihlangu sami ngidlulisele kulo mkhovu ozalwa uMasishi, ngeke. Hayi ke bafo, engathi kuzomele kusheshe. Waphela isikhathi asilindile wena. Ungaze wondele kwelamathongo ungasidlulisile isihlangu kumzukulu. Ya mfowethu Mthombe, kunjalo, ngikwazi kahle kakhulu lokho. Yingakho phela ngithi uMabutho kuzomele aphuthumise angabe esapholisa amaseko ukuthatha phela unkosikazi wesibili. Hayi. Ngivumelana nawe impela bafo lapho. Ngivumelana nawe impela impela yiso elikahle impela lelo. Ya. Eyi. Madoda. Wewe Nondaba, njengoba nikhona niphelele la, ngimqoqile kuyangithokozisa. Awuzokhuluma. Nina bogagashi koluqa. Ngoba kunodaba engifisa ukuludlulisa la. Udaba engifisa ukuludlulisa nalo. Ngoba uMabutho kufanele akhiphe abakhongi ngesonto leli elizayo. Khipha abakhongi ngesonto elizayo. Ngoba Ngifuna ukudlulisela isihlangu kumzukulu wami njengoba nobaba wenza. Wewe impela Mabutho. Awu baba, usho kanjani uma kanje? Usho lo masesha khulelwe nje. Akuseyena yini umzukulu wakho? Oh, lo masesha. Ayi nami makotho ngiyethuka ukuthi uthi habe webathusa uyasika webhuti aniphumeni mabhuti phumani awusenesicathulo phumani phumani hambele niqomisele nendishe namanzi phuthuma ko lala makho wenkosi ngiyidakelwe nokuyidakelwa mina eyi nkosi lala oze oze lo oze we webathusa awuzela nomcamelo phuthuma nomcamelo Hepuzela, hepuzela makoti. Hepuzela makoti. Lengane Jehova. We ngoba ubelethisa umuntu udakiwe engiyaziyo mina le. Uyasikwa nje lo muntu. Uyambeka kuyimanje. Vula amathanga ntombi, vula amathanga. Njengoba wavula amabutho, vula amathanga. Vula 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 vula. Vula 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 ntombi amathanga. Vula vula. Amazane. Oh, khanulani, khanulani. Push. Push! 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 Eh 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 makoti asihlali la vula amathanga umoya vala amathanga ingane izolimala vula amathanga makoti pusha Pusha ba, pusha. Pusha. Makoti pusha vula amathanga vula ntombazane vula vula Pusha. Pusha. Umfana umfana Isikelo esinye. Isikelo sinye. Mfana. Siyabonga kwamandla. Hayi. Siyabonga kwamandla. Siyabonga kwamandla. Mabutho! Auntie. Oz, Oz. Hayi ndodana yakho funa bhola. Andodana, makoti usengilethela isikibhakipa somfana kuhle nkosi. Iphuno, iphuno. Hayi no, wathi ngikhombisa ubaba abone umzukulu wakhe. Usewumkhulu nondawo, usewumkhulu bafo. Khulu. Ngokhombisa umngane wami. Awuyazi bengithi ngizalwa indoda enobuhlakani. Ngithi mina ngithi mzala indoda. Wanginikwa ubani? Manyala amani lawo wakhuluma kumina. Usukhohlwe ukuthi uyinguyihlo ngiyazala. Hawu. Deshe tholo nami hlola bo. Hawu. Nayi ingulube inginonela. Kulungile baba. Lamantombazane lawa enhlazeni wagxeka. Lithi awathethe kahle. Iwona kanye lawa-ke azaliswa yithina. Azaliswa yithina baba. Uyangizwa Zondi? Iwona kanye lawa eniwagxekayo enithi awaziphethe kahle. Siphi isithunzi somuntu wesifazane kahle? Ikuphi kona enisifundisa khona thina njengezingane zenu zabafana ezisakhulayo ukuthi asihloniphe abantu besifazane? Lezi ngane lezi ngithi azenze njani? Zalisa yithina siqede sizile kanjalo. Uyangizwa baba? Zinuke namakhwapha nina-ke baba ukuthi indaba isele kunina kwafanele nisifundise nina ebuncaneni bethu ukuze sikwazi ukuthi umuntu wesifazane uphatha kanjani. Uyangizwa baba? Uyangizwa? Bese nigcine-ke ngokubheka iy'ngane zabantu lezi lezi ezingase nithi azilutho nizibize ngawo wonke amagama la nithi maqhasha. Uyangithola? Nithi amagoba ngibuze nithi asiyiphethe kahle wonke lawo magama lawo baba awazwakali kahle kumele ngabe nasifundise kodwa ke kulungile lo sele kunina-ke ngibe namakhwapha. Isina nalento isayelo. Enyathi kogwayela ngaphakathi. Uziphathe kahle makoti mzini kababe mzini kababa Uziphathe kahle makoti mzini kababe mzini kababe Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Uziphathe kahle makoti mzini kababe mzini kababe Uziphathe kahle makoti mzini kababe mzini kababe Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Yeah, uziphathe kahle makoti mzini kababe mzini kababe Yeah, uziphathe kahle makoti mzini kababe mzini kababe Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Uziphathe kahle, uziphathe kahle, uziphathe kahle mendeni, uziphathe kahle, uziphathe kahle la uyakhona mntanami, uziphathe kahle, uziphathe kahle. Oh, angengitshela. Angengitshela, angengitshela webhuti. Ngabe ngithi yona lento efanele uMabutho lento engihlangana nayo la. Emakoti. Wedadewethu, Baba. uyambona lo? Uyena ozozala inkosana kaMabutho njengoba ngisho nje futhi sengishilo. Enkosana bafo. Unaso isiqiniseko sale nkulumo yakho mntakami. Lento. Webhuti. Ngithi kufuza mina nje kanti futhi sidawa wena mntakababa. Unaso isiqiniseko saloko okushoyo? Wemntakababa, ngithi ngikutshele nje wedadewethu. Uyambona lo makoti akanangane. Ngakho-ke iyona-ke into ezomenza ukuthi kube uyena ozozala umzukulu wami okuzoba inkosana kaMabutho engiyodlulisela kuyena isihlangu salapha ekhaya. Wena nani? We bhuti. Sengishilo. Yebo themba kwami mntababa. Oh, dlulisela kusona isihlangu. Ingani sengishilo nje. Lele kunye. Lele kunye la kwena mfethu. Yebo themba kwami yabo ukuthi kubeli ngabe kade kubuseni. Ulele kunye. Wawungitshela usho ukuthini-ke ngale nkulumo yakho sowuqalile-ke. Hayi yazi buka yamankwebevu akwenzani. Bheka nje. Wazi amankwebevu nje phela kuhonqa manje. Uziphathe kahle makoti emzini kababa emzini kababa Uziphathe kahle makoti emzini kababa emzini kababa Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Ngoba umuzi uyahlonishwa makoti Masithando sami. Hayi, ngiphuma eklinikhi phela. Njengoba bengisho ukuthi angizizwa kahle. Uwe ma bafike bathi ngikhulelwe amasonto mane. Hawu hayi. Yindaba ezinhle-ke lezo. Kuzomele ngitshele ubaba ngalezi ndaba ezinhle kangaka. Ngiyathemba ukuthi futhi uzozijabulela kakhulu. Impela sithando sami. Hayi kuzomele ngasapotisa amasango vele ngimtshele nje angaze ahambe ahambe indlela zakhe. Ya, kodwa kumele azi. Buye. Ngikhathele wema. Babo. Enze njani? Phela eduze nawe azana. Ay. Engazechitha ngobhiya wami. Yakhula naloko. Wemntaka. Yebo bhuti. Uyakutshela uMabutho ukuthi uMamntuma uzithwele. Umzukulu wami usendleleni sikhuluma nje. Bebakho. Eh ngithanda ukukhohlisa ngento engekho. Hey. Hey. Makoti. Makoti. Thola mntanami. Ungayikhathazi kuzodlula lokho. Yangizwa? Uzodlula kanjani kodwa anti? Uyabona makoti mntanami, umlilo wamaphepha lo. Kumele wenze sure ukuthi uma umuntu ungakayiboni le nyembezi zakho, ungalokothi ukhala emzini wonondaba, yazi? Kodwa kaze anti angifuni ukuqamba amanga nayo yonke le nto le iyangisinda. Kunzima le nto iyangihlukumeza yonke le nto eyenzeka la ekhaya. Themba mina. Mina i-megabyte zone. Themba mina. Uzobona yezwa? Uzodlula amakoti. Sule inyembezi ubuyele ngaphandle. Phambi phela umyeni wakho. Yena phakathi. Thola amakoti. Thola. Hey, oh Zondi. Hayi bandla. Ngibetha abazenzayo. Ma, ngicabanga ukuyeka mina umuzwa laphana kaZonde. Ngiyahlukumezeka mina kulowa muzi. Mntanami, lalela. Umkhwenyana akakaze akubeke isandla ngithi. Cha ma, akakaze. Yikona yilowo impela-ke engingamele ongeke ukwazi ukuhlalela emzini. Kodwa lokho okunye amanzi amancane kuzodlula. Kodwa ma usho kanjani sizodlula lento yazi into engibhekene nayo kaZonde. Lalela-ke mntanami ungakhohlwa ukuthi ene umendo wesibili lo kuwena. Akufuni ukuthi uhluleke kabili. Lalela-ke mntanami ungakhathazeki kuzodlula konke lokhu. Into engicela ungisize ngayo ngicela njengamanje uhambe ubaba wakho angifuni akubone ula. Lungile ma. Angazi ukube ngempela ngakha kude nasekhaya ngabe ngibonisa ubani. Usale kahle ngiyahamba ngakho. Kulungile ke ngane yami. Ukhonze kumzukulu. Wo bakithi mntanami. Uyahlupheka kozondi. Uyanda umuzi woyonondanga. Yakhula. So baba mabozi. Wemakoti. Yebo. Awona. Woza la. Akukho la ngozela khona wena. Ayi cha anti, angikhumbuli ukuthi khona lo ngazela khona. Akunalokho kungenzeka ukuthi khona lo ngifanisa naye. Bathi ubani igama lakho? Nonkazimulo sisi. Nonkazimulo Mtungwa. Lungile. Ungakhululeka. Yebo. Hawu. Eh? Ah. Umakoti. Wedadewethu. Yeah, bhuti. Awungazi awungitshele. Khona indida. Khona nomhlampe la umazela khona umakoti lo. Ake ngizwe. Hayi. Cha. Akuyilutho baba. Ngiyamfanisa nje njengoba kade esho. Hayi. Kodwa uyangisolisa. Ndaba bezinto Indlela zakho. ombuza ngayo dadewethu. Uhlezi usolile wena. Hayi, khona okushaya amanzi ngiyabona. Khona okunuka santungwana. Abakhona akuvuthiwe ukudla. Kuvuthiwe sisi. Awuphake mfazi wabhuti ngilambeni. Nalokuphuzana nobhiya lo ungadlile kuyinkinga kona kukodwa nje awuphake ngilambeni. Okay. Kodwa ngiyisidakwa mina ngikhuluma. Ah, suka. Mndeni wakwaNondaba, njengoba sihlangene ngithi angiphinde futhi ngiphakamise ukujabula kwami ukuthi sesize safika leso sikhathi kanye nosuku ukuthi ngidlulisele ihlangu kwinkosana kaMabutho kumzukulu wami, njengoba nazi kahle kamhlophe ukuthi kuwusiko lala koLuka, koMancinza, koGagashu, koZondi, koNondaba. Nondaba. Usuku lwakho lempela namhlanje mntabami. Mfowethu, sacela ungisondezele umzukulu lapha kuMamTuba, uze naye ukuze sikwazi ukuthi simthathe siyokhuluma lapha emsamo, sikhulume namakhehla, sikhulume nobabamkhulu njengosiko lala. Uziphathe kahle makoti, mzini kababe, mzini kababe. Uziphathe kahle makoti, mzini kababe. Wabona sehlala lala phezulu. Asekho. Asekho mina bandihlamba. Ngiyadla. Kuyeza nehlangu semahlangu ukuze sikwazi phela ukuthi umcimbi lesisuku isona esifanele sizilungisele kuyena ngokusemthethweni walapha ekhaya. Ndodana, kwenze njani? Wawusubusulambatha manje, kwenze njani? Siphi isihlangu? Angisitholi nondaba isihlalo. Hayi, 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 angikutholi. Uchaza ukuthini uma uthi asitholi isihlangu sami waphela? Sihlale endaweni eyodwa kaze kwenzeke nangelilodwa ilanga. Usho ukuthi manje uma uthi awusiboni siyephi? Angazi ke baba ukuthi siphi, kodwa sona ngisitholi. Awu madoda. Eyi, yaqala-ke inkathazo. Kuthiwani-ke indaba uma inje? Kodwa baba kwakwenza nawe lula. Ndodana, kuyaqala ngqa njengoba ngithi ngiyakweshama, kuyaqala kaze kwenzeka. Isihlangu sihlala endaweni eyodwa zwi la ekhaya, selokwathi nhlo. Kodwa siyabona laba hazi. Ododo. Manje umcimbi usumiselweni-ke futhi la ekhaya manje. Lambelethe. Dadewethu, isihlangu sami asibonwa, sinyamalele. Manje Wangikha ngensini dadewethu. manje mntaba wena kuyakwethusa yini lokho? Dadewethu, usho ukuthini uma uthi kuyangithusa? Mina ngikweshama mfethu ngeqiniso ngiyenzala. Ngaze ngabona ukuthi imbudane ngedwa. Ngangiyilindele vele futhi. Angazi ukuthi ngitheni. Imbudane. Uyabona mntakababa, nomakoti wakho lo oyigugu kwenu ngimthanda kakhulu. Akaqali ukuzala lo mfazi ekhaya. Uney'ngane ey'ntathu ngaphambi kokuthi azogana la koNondaba. Yangezwa? Hayi bo. Lo usehushulwe iziswe ey'ntathu. Thini kimi? Yezwa ke baba, ngithi igugu lakho leli. Ngize ngangihlezi ngishilo baba ukuthi angiliboni icala likaMasisha kona konke lo ngoba lo muntu wahamba wayogana wazala wabuyela kubo wasezobona uZondile ndodana. Liphi icala lakhe-ke lapho? Igugu lakho baba phela ngithi. Hayi, Igugu lakho. Jabula. Hey, yazi ngiyashwama ke konke lokho. Kwethu sengabe iqhizu elikhulu legathatha isihlangu isinikeze ingane kaMaMntungwa. Isihlangu lisinikeze ingane kaMasishi. Ngivumelana nawe-ke lapho baba omnandi, ngiyabonga baba omnandi. Hey, hey, hey. Mina kancane. Hey, animeni kancane awuthi ngisayoyicabangisisa kahle le nto. Hayi, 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 hey, hey, awungiyeke wena. Hayi, awume kancane. Hayi, hayi, hey, awuhlukane nami. Hawu, ukhathele yini lento ngisawucabangisisa kahle. Ekhanda lami liyaduma manje ikhanda. Hawu, Awuzame. ngizohlala nje lapha. Hawu, ngeke. Hayi, suka. Ngeke phela ngizwe ngani. Hawu. Bese sihlale phansi sikhulume lolu daba Udaba lolulodwa ngithe nje kuwena fokofo kuphelile phakathi kwami nawe. Ngiyaxolisa nodaba. Ngithe angikudingi. Awukodwa isithando sami sengaze ungivumele ngihambe nomntanakho. Lalela. Uyazi kona ukuthi sosuka la siye ngaphi. Anginadaba. Ngoba phela nasekhaya basangivumela ukuthi ngibuyele khona. Ngithe hamba ngizokududla ngenduku. Ngithe nje kuphelele phakathi kwami nawe hamba. Awukodwa Njengamanje hamba. Oh nokududla ngempela sengokucabangela ingane ukududla. Phelele phakathi kwami nawe. Joyela kahle. Hayi bo. Bafo. Yini manje umxoshelaphi umakoti? Ayizwa into eyenzakele izolo esibayeni. Hayi bo. Wabuzini. Ngizwile phela ukuthi ingane kaMamntungwa le ngeke isakwazi ukuthi ithathe isihlalo ngenxa phela yey'ndaba ey'velile lapha esibayeni ukuthi uMamntungwa lo wakhipha izise ey'ntathu ngaphambi kokuthi azogana la ekhaya. Kona lokho-ke ikona-ke mfowethu. Manje webafo awungixoxele wemfowethu. U-Anti Omega yena ulazelaphi lolu daba uluthola kanjani? Phela ngithi u-anti before angene kula kumankwebu utshwala. Wayekade esebenza khona esibhedlela phela. Sona leso sibhedlela okade kukhishwa kusona izisu. Uthola kanjalo. Ngiyakhumbula udaba olufana nalolo. Yebo-ke, ilona-ke lo. Hayi bo. Manje webafo awusho. Kanjani nje amahloni kuba bomdala njengoba phela ngisho ngoba wayedla amagalane eshaya phansi ngonyawo ethi nje yena nje indodana kaMasishi ngeke nje izithathe isihlangu. Ha, wangena ngalawa ke sithule sibheke sibone uzokwenzakalani. Thula nje ubuke wena. Usho kanje bafo Ngiyakutshela. Thula nje ubuke. engabe iyozala nkomo. Hayi kozwakala, sazi. Hayi bo. Ya, Hayi. sazi. Ngithi phela kwakuvele kuyisifiso sakhe. Angithi akajabule akagiyeke phela nakho phela intando yakhe seyenzekile. Angithi yes. Hayi kodwa undlale yena lo mbhede. Akalale kuwona. Uzolala kuwona. Akalale kuwona. Mina lo angamdingi empilweni yami. Futhi ngiyabonga nje kuwona amadlozi obaba omkhulu ukuthi abavumanga ukuthi ngishade nalo muntu wesifazane. Eyi. Ayisesobonga lokho impela bafo. Izinto zona icishe zonakele futhi vele sezonakele nje. Zonakele, zonakele. Zonakele iphelile nje lezi. Zonakele. Mina nje angifuni lutho, angifuni lutho into ezophinde ingihlanganise nomuntu wesifazane. Ngihlazile. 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 Zulu kaMalandela wena hondlela zimhlophe nangu Zulu enyamalala Zulu vuka musukulala nanti nelanga liya ngokufiphala inganekwane kwasuka sukela cosi yaphela nangu yaphela umhlaba kaMalandela impilo yelephele kamanye amalembe ngokhalipha nangu Zulu ephenduka umlando Zulu thina sifike kanjani la? Owomntwana eqophisana nonina isigqoko kumfanyana endlini yamathongo kuZulu kwaphela inhlonipho thina besithi umuntu ngumuntu ngabantu kepha kithina. Ubuntu njengamazolo bonilanga bona baphela. Thina sizinso laboya sithi iso ngeso ondlebe zikhanyilanga basiphuca kwethu ngesankahlo sesishiyo kwethu sigijimele okwabo Zulu thina sifike kanjani la? Impi yomndeni ihlekisana ihlomelene thina nalaba esithi zimbali zezwe kubona siqotha imbokoda nesisekelo ubufakazi balokho nina ngisho konina ningena niphindelela nizitika ngesiqalekiso unyaka nonyaka nigubha amagugu magugu maphi lawa uma ungena kwigugu lowesifazane ngenkani Zulu thina sifike kanjani la Zulu ubungephukule ubamba usiko lwakho ngesandla hlezi-ke nobabamkhulu injabulo ibiyobavakashela Zulu ngempela thina sifike kanjani la Zulu thina sifike kanjani la. Uziphathe kahle, uziphathe kahle, uziphathe kahle mendeni, uziphathe kahle, uziphathe kahle la uyakhona mntanami, uziphathe kahle, uziphathe kahle. Oh yeah, uziphathe kahle. Yeah, ubahlonipha abantu abadala. Yeah, ubahlonipha abantu bakhona. Yebo, bahlonipha ingane zakhona. Hawu, uyahlonishwa emendeni, wemntanami uyahlonishwa emendeni. Hawu, uyahlonishwa emendeni, wemntanami uyahlonishwa emendeni.